Yabona namhlanje ngifuna ukwenza ivideo encane, ngale video encane ngifuna ukuthi mangiyenza ngikukhombisa ukuthi uNkulunkulu ukhona ngaphakathi kwena, futhi uNkulunkulu uyazenza izimanga kuwe. Futhi wena unamandla ukukhuluma isimvelo wena. Ulimi lakho liyadala. Uma ngifuna ukukhuluma kahle kahle ngamandla amanzi njengoba mhla ka16 June kobe kuyisonto ngobe ngihambisa abantu ePophomeni, sobe sempophomeni mhla ka16 June soqaqa izibopho, soqaqa amafinda afasiwe, aboshiwe, socela ukuphakamisa inhlanhla, sogeza ukuphehlwa kwamanzi amnyama. So kuningi sizobe sikwenza mhla ka16 June eMpophomeni, kodwa ngifuna ukwenza ivideo encane ezokukhombisa ukuthi nawe unawo amandla ukukhulumisa imvelo ikulalele.